Ngiyanibingelela egameni likaJesu. Ngibingelela inceku zenkosi egameni likaJesu. Oh my Jesus, ngiyabingelela nawe Baba egameni likaJesu. Ngiyabonga uNkulunkulu owayibamba impilo yami. Wayisindisela mina. Nami ngangihamba ezweni lakithi. Nami ngangizibona ukuthi ngcono. Kodwa umusa kaNkulunkulu wangifumana. Jesus. Kumnandi ukufunyana. Bese uyafumaneka. Ungafunyana ungafumaneki. Ngibonga ukufumaneka. Hallelujah. Ngibonga ukuhamba noJesu. Yabathandekayo ukuba wayengekho ngabe nami ngahamba. Hallelujah. Kule minyaka engikuyo ngimngamfundisi akulula sonke ikhathi. Ngelinye ilanga ukumbuke uthi kodwa kwakwenze njani. Uyibuze. Kepha ngomusa engawufumana. Okukhulu futhi uNkulunkulu wangisiza. Wasiza mina ukuthi ngivunywe ukuxozwa. Uma uvuma ukuxozwa uba yile litsha kufanele kusetshenzwe ngalo. Ngoba uvumile ukuxoxa bese uyangena la ufanele ungene khona. uNkulunkulu wanginika ke eyami indawo. Haleluya. Uyazi mangisekhaya angekho ngiright ngoba kukhona isikhathi sami sokuxhumana nenkosi yami. Haleluya. Nkosi yami ngathi kube ngiyinkonzo yamakhosikazi abafundisi. Ke ngisho ukuthi kunjani kumele wenzeni wena noNkulunkulu wakho. Kakhulu nina niphila kulesikhathi. Nina niphila kulesikhathi namhlanje. Abanamhlanje asinabo abasha. Bathi baba bahaga bayeni baze baphakamisa umlenze bathi. Yeba uma uNkulunkulu aqozile bese ubaklina. Yabona mawuklina akukho nokodwa ukukuthintayo. Hallelujah. Baklina. Ngoba mawungekho clean yofika ihluphe lenceko. Uthi mawuthola la bayaphafa bagcobisa naloko kubovana bathi mabahaga kusale la embeni. Zathi mawufika ekhaya uthi uyayiba izinto zenzayo. Kanti uma ugojiwe umbethwe yadlula lapho uthi noma ulwasha oh my Jesus uliwasha usikukumoya. Hallelujah. Uthi lo ungumgcotshwa wakho. Lo ungobiziweyo wakho. Bathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Abalikola. Kepha umusa kakhulu ngavuma. Uma ngibhekela abantwana ngangihlala nabo. Baba ngakanyana. Unamsa usibongile neqiniso ukuthi wayena 8 months umaphuma ubaba aya eLkwati lapha yeshuma ahambe for 3 months. Manje seniyahoda yazi. Yahoda. Yazi nahola. Ngoba niyamenza u3,000 no 4,000. Nahola. Yiko nidlala endleleni. Ubizo lwenu luhlangane nemali. Angibizwanga nje. Kwaku 1 2 3. Namazi 1 2 3. 100. Ngenyanga aphume efamily. Ahola. 1 2 3. Azofika nayo. Angithi ngangavuka nami. Ngithi hayi le ndaba yakho cha.
angazima umuntu obizwa uNkulunkulu. Ithi izwi lenkosi thina singabasizi. Thixo zange ngasilalise ebusuku. Hallelujah. Umuntu angazange amlalise ebusuku nguye. Thina sikhona la qeleni. Hallelujah. Ubizo luhleli phezu kwakhe. Bese lithi izwi lenkosi, kulobizo lakhe ngingumsizi. Umsupporta noma uzwa ukuthi akusupporteki. Umsupporte umeceleni kwakhe. Ungabuzi lutho. Ngelinye ufika umbona ukuthi umfula ugcwele. Umbona ukuthi akafuni ukukhuluma. Ungamlandeli. Nkosi yami, makhosikazi ningabalandeli. Ungambuzi ukuthi uthawenze njani. Yinda, ngambuzi. Ngoba lo buhlungu obukuye kuyophumela kuwe. Wena uyokubazonda ngabazondi. Ngambuzi. Mnyeke. Ngoba lo buhlungu ubakhe. Wambuza uzothi noma umbone lo mfundisi umzonde kanti yena sokudlulile. Nceku kaNkulunkulu. Ngambuzi. Mnyeke. Uyothi ngelinye ilanga sokutshela makathanda. Futhi makangathanda ngakutshela. Ngamgubhi. Ngabagubhi. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ohambe nami kwaze bani. Nisehlele esandleni somusa. Uthi omunye umhlabeleli ngiyaqinwa. Noma kungathini. Kukuwe ukuthi uyafuna na. Kukuwe. Ukuthi uyavuma na. Ugcina kule. Ngathi ngikhuluma nabesifazana. Kakhulu laba abangabafazi babafundisi. Bangabahluphi endleleni. Ngoba ngelinye ilanga uyobuza ngale nceko. Uthi angizange ngikhona ukuyisebenzisa ngenxa yakho. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga inhliziyo nayo. Inhliziyo yokudlula. Kuningi nje asifundise kona. Ngempilo yakhe angakhulumi. Njengoba angakhulumi, uyabona isifusisi ukhuluma indaba enkulu. Leyo ukuthi ekhaya likhona elinye isonto wayeshumayela ekhaya ngaze ngafoyinela uchairman wami. Athi hayi umuntu omdala soyagula la ndlini. Abeshumayela akasakwazi kwenza lutho soyagula. Angithi ngingumuntu yabo inqondo yami ukuthi ngani enkonzweni bekashumayela lo muntu. Manje sowuguliswa yini? And serious uyagula. uNkulunkulu ngobe umbizile. Uma fika bla ebandleni umpha amandla. Bese athi makafika ekhaya umzimba ubuyele ebuthakathakeni bawo. Ungasethi hayi uyazenzisa brother. Ngasho ukuthi yazenzisa ubrother. Uvele wenze lokhu uNkulunkulu athi kwenza. Uma athi rabi inyawo sizirabi. Uma athi nakula yabazalwane isikhathi sanamhlanje sinzima ngendlela esimanga. Ngoba ngelinye ilanga uyokwala ukumrabi inyawo kanti sokuyisikhathi sakhe sokuhamba. Uyokhalela lo mzuzu. Uthi kube ngimane ngamgcobisa. Kube ngimane ngenza gone. So hambi asiyenzeni inkonzo, asiyenzeni iphelele. Ayisiyenzeni iphele. Makhosikazi asiyenzi ungathi ngaze ngithi bafazi. Ngithi bafazi. Siyenzeni inkonzo iphelele. Ngoba ukhona umthwalo wathulwa wona. Wahlangana nale ndoda. Hallelujah. Asiwenzeni singancikazi. Singabahluphi endleleni. Nama elder onke nama deacon. Hilo naloya akathathe sakhe isikhathi. Asikho esidlula ukukhuleka. Uyawazi ukukhuleka kuyaqoza. Ukubeka endaweni ube idomet.
akukho omunye umuntu ongakwenza lo wena ngokwakho ungeke wakwenza kepha mawungena emkhulekweni yabazalwane ngisho ngami ngoba ngikubone kimi siyabonga Kumbi siyabonga Mtimande siyabonga Langatshe haleluya siyabonga ukuthi indima yakho idlalile phezulu kungako ngithi uNkulunkulu uthando lwakho kithina abantu lukhulu haleluya Nkosi yami nisikelele esandleni yebo somusa esandleni somusa ngibingelela bonyawodle egameni lika Jesu ngibingelele nabo baba ngibingelele nabo mama ngibingelela amantombazana nezinsizwa no Sunday school egameni lika Jesu yabazalwane nguzwa kahle mina lo mhlabeleli ukuthi esandleni somusa noma izinto zikhona kodwa kulesandla esandleni somusa ngiyagcinwa kungako ngimile kuze kube namhla kwakungelula Jesus kwakungelula kwakungamnandi haleluya esandleni ngiyabingelela egameni lika Jesu haleluya yambonga uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi yabazalwane ngiyamthanda uma ungangithathela yena ngingaba yenye into ungithathela uJesu ngingaba yinto engayazi nje noSathana ngathi ngaze ngakuthola ngoba ngazilutho angazilutho kwasemhlabeni angikwazi yayangikwazi ngathola uJesu njengeyintombazana amthola ke mina baba ngangihamba nezivuselelo
ngishumayele lensizwa yagumbi yangibona ethendeni hambisa ivangeli yangibona amangala nje ukuthi lo muntu ungena ngani mina kule ndawo ngizophakamisa uJesu eyinkosi nomsindisi angizange emshadweni wahlala 5 years baba alibela gqibela shona lekhaya ngeke ngibone ngike athi afika bese ngiyagibela mina ngikhuphuke ngiyehlobeni zami ePitori ngizobuya ngesonto ngithi hayi lo muntu ungena ngani ngoba kwakumnandi kimi kumkhonzeni uNkulunkulu yabona lo mntwana beka uMC ngisengathi mina uzazelaphi lezi zethu zakudala sasizicula ke thina kwakungekho nalokho kodwa ubumnandi esasibuzwa ubumnandi bokukhonza uNkulunkulu ngangazi ukuthi uJesu kuyofika lesikhathi angakabuyi ngangithi ubuya kusasa ngendlela ngangimzwela ngayo ubumnandi haleluya hayi angizange kuzophizwe sizobonana ngovuka uzayo haleluya nethi kunamazwi aye angihlupha akhulunywayo ngoMartha noMaria labafazi ababili uMartha noMaria uyazi mama ukubheka uMartha kwakuyikhala lomuntu wesifazana azange abone noma sakhuluma noJesu uyamazi umuntu wesifazana makasathi uyadelela angasaboni nokuthi ukhuluma nobaba akitshela ukukhala uMartha waba njalo wathi uJesu hayibo phela lo muntu uzovuka wathi ngiyazi inkosi uzovuka ngovuko lo uyambona ukuthi umhambela phambili akamlindi abantu abamathobelena bayeni awusesilima mawuthobela indoda awusisisilima uyazakhela ikhaya lakho thobela ubaba waka mazi ubaba ukuthi makafikile ngikhuluma kahle ngoba naba abakhona bonomsa wami ubaba wami kumbe wami angimsheri nonomsa angithi ngibe ngithi nomsa enzela ubaba itiya nomsa ngaphandle makuthanda yena athi nomsa ungenzeli itiya kodwa ngiyamazi mina ebudaleni bami ngiyamazi ngiyafika ngiyandlala itafula ngiyakumikiswa yimi khona mangilibeka iplate angibuke emehlweni ukhumana izinto nihlupha ukuthi ngithi nihamba nibe nabo Hagayi boHagayi bazanenzela zonke izinto zabo baba boHagayi hey Hagayi angakabi naye ke mina uHagayi niyakubona angakabi naye lo baba mawumbone melana muhle udlula kulezi Jesus. ngoba ninenhloso ukuthi makagqoka iyembe ngeke ngilimathise ngenyembezi zami yentombazana usemncane bakhona babhekile hayi ngaphandle endlini kaNkulunkulu kodwa mawulibamba ihemba lakhe ulayina uthi inkosi ngiyamgoma usigomela wena ngizwala usenzela wena
sengathi bakline phela mabafike kuwashini zenzeleni bantu babami. Angazi mhlawumbe uzangifica. Angazi mhlawumbe ngizogcina nginaye, angazi. Mina ngihlula isandla nje ngeke ngisibone isandla ngivashi. Ngimbona ukuthi ngcono uhambe mina. Ngoba lento ayenzayo lo muntu hayi angathi angiboni. Noma ayiniyembe ngilibone ngathi nje angiyazi into ayenzayo. Ngoba ngaziphathela. Wayethi makahambile wayehamba baba iwashini yakhe lebona kwathi yayibuya izekini. Khona ngizokwazi ukuyithandazela. Yayibuya kimi. Angizange ngibe uMatha kuye. Ngiyamthanda uMaria. uMaria azi umfowabo ufile ezwile ukuthi uJesu ukhona. Azange lo wagijima washona kuJesu. Wathi bukuphi umfowethu azazi. Bomasheshisa bekofi. Kodwa uMatha azange uJesu athinteke uma khuluma naye. Akukho kwenzeka ngenxa yepride. Hey nikhukhumale nize nikhukhumale kuba yembeni. Baba ngazi ukuthi nike nibabone na. Thina ke la sikhonza khona uyazi lo mntanami. Sinabo chairlady bo secretary yonke le. Umbona noma azosifundela. Kukumelela thina le ndoda lekhaya iyahlupheka. Silungisela lo baba lekhaya. Kungathi mina ngeke ngikhalele kungathi ngake ngivuke ekseni nginihambele emakhaya ngilibone ukuthi nishiya kunjani. Nishiya kunjani? Abamakoti bethu ngendlela abavilapha ngayo abavuki bavuka nje bayohlala ku TV. Dana abantu azahawula funi ibreakfast umbona azayisuku shame. uMaria wayithinta inhliziyo kaJesu. Wathi makafika uMaria wasiphonsa enyaweni. Wakhombisa ukuthobeka. Wathi makayiphonsa enyaweni uJesu wabona inhliziyo kaMaria wadabuka. Base bathi abantu bheka ukumthanda kwakho kungaka. Wayengakhalela uJesu uLazaro. Wakhalisa ukwehla kowesifazane. Ehlele enyaweni zakhe. Jesus. Emntanami yehla kulomyeni. Angeke mina ngiyala ukuthi uzawuthanda uNkulunkulu. Uhlale kumthanda le ndoda. Umthanda njani ungamboni? Uhlula lo umbona Monday to Monday. Uthi mawufika la ukhala inyembezi ubumdelelile lekhaya. Uzokhala kuJesu kodwa udelele lo ohlala naye. Thola bathi kithi ke abadala. Ngoba ushilo umntanami uthi ngase ngabhala incwadi ngingakhona ukukhuluma. Bathi kithi ke thina faka amanzi emlonyeni. Wamumathe. Athi makathethe ngoba kukhona ngelina ukuthi hey lo muntu ngizambulala kabi lo. Mangamphendula la uzofa. Kepha mawuthatha amanzi wafaka la uzothula nje. Ngoba mawuphuma azokuthela. Uzothi mawuwagwinya kwehle konke. Yabantu abami bathobeleni abayeni benu. Baphakeleni abayeni benu ngalibeleni khiphela abafundisi amaplate amasha. Jesus. Ubaba sowafa kudlela esenkeni or kule plate elichephukile. Athi angafika umfundisi ukhiphe the best. Ubaba kasiniswanga leso sikhathi. Uthi ongcono yilo mfundisi kusho ukuthi lo mfazi uthandana nalo mfundisi.
yini enenza abantu abababa bathuka bobaba bafundise ngoba nenza the best kibo kepha kumyeni wakho ngabe qala ekhaya ithi izwe inkosi uqala ukuhlanganyela ekhaya bese ukhuphuka nako uze nake ebandleni ngoba uqala ekhaya ukuhlanganyela wathoba nibathobela nize nifuna ukushaya ngamadolo abafundisi kanti labo baba benu nize nithi manibeka ukudla nithi naku ukuze umuzi wakho wakhe ngaqali kumfundisi qala lekhaya qala ukuthanda indoda yiki bogogo lithi izwi lenkosi omama abadala abafundisa bomakoti ukuthanda amadoda abo uma nifika la ngalosini bafundiseni ukuthanda amadoda niyeke amakhekhe manje banama recipe angcono bafundiseni ukuthanda amadoda ukuthobela amadoda kusho izwi lenkosi akusho mina kusho mina kusho izwi lenkosi uthi abomama abadala ngoba kunezinto abadlule kuzo nami engakafiki kuzo ngisahlala phansi ngilalele kubo asithobeni ke bantwana bami sibathanda abayeni bethu singaba ama fake sithande labo kungasibethu kodwa laba bethu baze bafisa omunyanyonyo bazothi ngifuna ukumbona lenkonzweni ukuthi wenzani lapha esontweni ngoba uyamangala ukuthi thina ke babesibuza ke babugumbi phela waqala waba ubaba asebenza wayethi ngalosine makabuye emsebenzini ashaya iround kulabo mama ukuthi beka khona na uma khona nifunde kuphi abesethi makafika endlini uyile enkonzweni ethi yebo baba nozinyile enkonzweni akithi wenzela ukuthi ngingamkhohlisi ngoba manga sinawo ngathi hayi ngiyile mina enkonzweni baba kanti awuyanga ukuhleli la wehle wenyuka uthengisa amatamati ngalosine uma khona ulesine yazi ukuthi ilanga lakho noNkulunkulu uya esikolweni sabafazi uyofunda ngobe uma ungaya esikolweni ngeke wazi lutho abese nyasho ngithi hayi besifunda obesiphiza ubani usiphe encwadini kabani sifundisana ngabesifazana abenze kahle nabenze kabi fundisile lo mama wafundisa ngoMaria bese uyabona ukuthi vele bengiyini ngoba ukuba ngizange ngiyelesine ngabe namhlambe ngajika endleleni yabazalwane zikhona izinto endleleni ngaphandle kokuthi umkamfundisi zikhona izinto endleleni akusheleli ithi ingoma yethu yakudala sasithi i-thyroid okosikhashana i-gravel uyayibona le akushelela akumnandi Monday to Monday ngelinye ilanga uzwe umbhede ngathi uyalumela ngathi ungavuka uthintithe kepha uma usesandleni somusa uma usesandleni uyafundiseka fundisekani bantwana sizobonana thina uthe ubaba ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi sizobe sila kwasho omunye umfazi washo umprofeti ashe emfazini wathi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uyobusingathi umntwana lethi sisho njalo sithi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi siyobe sikhona la siyobe sifuna umphumela yabazalwane kushunyayeliwe kule ndawo
Siyayibongela ukuthi simhlalele uNkulunkulu. Siyazamhlalela. Kungabi yizo kuhlalela kwakho la. Ungabi nje ukuzofudumeza isitulo. Fika ekhaya ipractice. Fika ekhaya ipractice. Naku ukuthoba upractice. Kunzima kodwa ukuqala. Upractice. Bese uzawubona umphumela. Sizocela incekukazi kaNkulunkulu. Ngikhonza nayo ke lincekukazi yenkosi. Umyeni wakhe makashada wake wafika lapha endaweni yakithi kuyinsizwa. Malangaphi? Njoba ubona unkosikazi senendoda. Malangaphi? Ngizomphakamisa ke bathandekayo. Ukumuzwa kwami uqala kwami ngangilapha ya eThabasha umfundisi. Wayeshumayela enkonzweni ka6. Kuleyo nkonzo kwakungathi angazi kwenzeka kanjani kwacisha kwenzeka leyanto eyake yenzeka lapha eStandard Hall. Yavalwa inkonzo saphinde sahlala phansi. Sibanjiwe ngamandla kaNkulunkulu. Lo mntwana uthekini, abanye bazombiza ngegama, abanye bazothi mama. Nginelungelo egcwele mangithi umntwana. Simkhulekeleni bazalwane. uNkulunkulu amembathe abesumphi humble. Le anayo uNkulunkulu ayimphinde phezwakhe. Sizomsukumisa eze ngaphambili azosiza. Ana kwesaba. Nago umhlaba. Nakuba umhlaba uzanya. Ngibingelela abangcwele egameni lika Jesu. Bingelele obaba omama abantu abasha. Ngibingelele omama befundisi. Umama bebishop egameni lika Jesu. Lo noma ngaphambili bazalwane umntwana kaNkulunkulu. Ngisiwe inkosi yangenzela umusa. Ngamukela leli gama. Igama engaziwa ngalo kakhulu ke bazalwane abantu nani abalaleli bokhozi. Bangazi ngokuthi ngumama Omeda. Kusase kusenje bazalwane ngizobe ngikhuphukela entabeni. Ngenxusa imkhuleko ke la ngihamba khona. Ngithi ngiyacela ningikhulekele. Haleluya. Kade ngiqeda ukukhuluma noSibuba bazalwane entambama. Ngibonga umusa kaNkulunkulu asenzele wona. Ngimxoxela ngenkonzo besinayo la ekhaya. Umama Zuma bazalwane indlela akhulume ngayo. Uma siphuma ngemoto sesihamba, ngihamba nomakoti lapha ya. Nabakoti bakwami bazalwane. Bayahleka, kuyaxoxa, kuyajatshula ukuthi umzwile umama Zuma utheni. Umzwile kusho indodana wami. Yathanda ke bazalwane ngibonge ngiyabingelela nje enhlizweni yami bengazi bazalwane ngicela ngixolisa nje kakhulu indlela engigqoke ngayo. Fanele ngabe ngifaka isicathulo esithukusuka. Ngithi ngizoyidansela nje manje ebusuku. Bengalindele lutho. Hayi bazalwane ngiyanikhuza njalo ngegama lika Jesu. Uyazi bazalwane kungcono mhlawumbe uzwile kuthiwa hayi mama Shenge uzofika usipha. Mina ngizele nje ngivakashele ngizosupport umngane wami Mama Zuma. Ngizothi nje hayi mngane wami ngikuthwele ngumkhuleko inkosi izokuthwala. Haleluya. Kodwa ke bazalwane asesabi ngoba izile inkosi lithi singesabi. Ngoba siyokhuluma thina siyobe singakwazi. Uyena ozobe ekhuluma. Ngiyabingelela ke bazalwane ngumama uButhelezo othanda uJesu. Yazi ngithanda ukuncoma kakhulu bazalwane besinabe eGreat Town. Mama baze babahle. Babonile kodwa ndabo. Hayi. Uyazi ngeke ngisho lokho kodwa nje ngiyancoma ngiyabonga. Ukuthi baze babahle omama esasinabe eGreat Town. Cela ibandla ke libashayile izandla. Haleluya. Phela bazalwane uma kushunyayelwa uthi nguphenduke.
ungafika namhlanje utshela uJesu kuthiwa shiya lokhu ngoba uhambi nakho ubonakale ngakusasa uhamba nakho kuthiwa hayi bo hlonipha indoda ubone ngakusasa ugijima pho kwekhanda lendoda kuthiwa hayi bo thobela indoda uthi ngeke ngize ngithobele mina kodwa bazalwane siyawubonga umoya kaNkuluNkulu ngoba isikhathi siphelile bazalwane uthi umama adlala eShumayela le Great Town wathi bazalwane isikhathi siphelile wathi kunedwala elizowehla wathi la enhlizweni yakhe umoya ingcwele uyamtshela ukuthi isikhathi siphelile bazalwane asingadlali namhlanje bazalwane sizolontsha uvuka mama ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngibe khona phakathi kwenu ngizodumisa igama lika Jesu ayikho into engiyithanda njengomama umama bazalwane usuku umgogodla wekhaya oyayathi ubaba kithi mase iphenduka izinto athi hayishe ngekhuluma phela ngithi uhlala uthi umgogodla phela ucace namhlanje izinto mase zonakela bazalwane ngiyathanda ukudumisa uJesu uNkulunkulu wangenzela umusa angeke ngilanda ufakazi omningi kodwa ngizothi mama hlala kahle nezingane zakho hlala kahle nebandla hlala kahle kukhona abazalwane uthi mawukhonze ebandleni uthi azi mina noma ngimbheka nje umama umbishop umama Gumba kangithandi kodwa ngazi ukuthi ngamenzani kodwa ngiyambona nje akangiphiwe itemu labazalwane-ke lelo lokuthi nje umuntu akangiphiwe kodwa ngiyafisa ukuthi bazalwane namhlanje sizophenduka ukuthi uphiwe uma kade ubone ebandleni lakho umfundisi wakho ukuthi akakuphiwe namhlanje akakuphiwe haleluya ngiyathanda ke bazalwane uma mzume saphumile uyisengiqedile umngane webazalwane akusikho ukudlala kuzala ngaphambili akudlalwa nje bazalwane ngiyathanda esaphumile ukuthi sashaya umoya ngathi umngane wamphuma kodwa ningenzani kodwa bazalwane ngiyathanda ukubonga uJesu ukuthi uNkulunkulu wangenzela umusa ngumama ngideliwe nje emhlabeni uyabona ukudelwa nje ube umama odeliwe delwa abantu delwe yonke into ongahluyicabanga kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa ukuba ngikholwe ngakholwa nje bazalwane ngase ngiyayiphila impilo yobungcwele webazalwane ayikho into emnandi njengokuphila impilo yobungcwele noma bengakhohlisa abantu bethi nje ukuphila impilo yobungcwele akukho kodwa mina ngufakazi kaMama haleluya webazalwane mina umyeni wami okwahlala 2 years ethi ayikho lento ayivangeli bangumsindo mahala ngase ngithi nje ngizolenza ngase ngiyalenza nje ngangambuza futhi umyeni wami ngithi mina wemyeni wami usho ukuthi awungiyezi ukuthi ngifakaza ngithini myeni wami ngilenza ivangeli ayibuza indoda kodwa nje ngangenza ivangeli mina ngimthobela nje ubaba eyiphuzela utshwala ubaba engene ngamakamphutsi empeteni ngimkhumula amabhutsi ngiwabeke phansi ngivelani bazalwane ngoba ngiveli lutho agibela ubaba edakwe abazalwane engazazi igama lakhe namhlanje ngeke nikholwe ukuthi uyibishop bazalwane umntwana kaNkulunkulu ngoba uJesu uyasiguqula isiqalekiso asenze sibe isibusiso ngafakaza ngelinye ilanga bazalwane eGreat Town ngathi akekho umuntu oyihlupheka njengami uyabona makhunye ngomuntu ohluphekayo engangihlupheka abazalwane kodwa ngibonga umusa kaNkulunkulu wafinyelela enhlizweni yami ngakhetha leli igwama nje ngase ngithi ngizohamba zathi izinto uma ishaywa ngingalala ebusuku ngithi yabona lo mfundisi namhlanje ubemelene nami ubezongitshela into zami ngivuka ngiqonde kumngane wami ngithi ubusathini kumfundisi wena athi waxoxa ngathi kumfundi athi lutho zanda ngaze ngisho lutho ngithi nipho bese khuluma ngento zami kodwa ngase ngithi ngizolenza ivangeli kuthi makushaya izinto epulpit ngithi inkosi ngisize ngangushiya nga1 ngikathaze ngoba phela amadoda angamakhosi ethu dinga siwathobele sithanda noma singathandi ngiyathanda ke bazalwane ukubonga uNkulunkulu nginezile nkosi nje lithi unkosikazi ohlakaniphile yakhe indlu yakhe kodwa uyisiwulu uyayididliza izwi nje lisenhlizweni yami lelo bazalwane noma ngingasalivulanga unkosikazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe uyabona ke uma unkosikazi ohlakaniphile udinga umoya ingcwele yes awuzi ukuthi bazalwane izinto zakho uyibona ukuthi azihlelekile ekhaya bese nawe vele uqhubekela phambili uthi ngizozenza ingahleleki njengoba ngisashila ukuthi ubaba wayephuza engangazi noma ngunkosikazi noma ngeni phela nezindoda mayiphuza utshwala ilala noma kuphi kokunye uyithole nje ngwaqothwa nangu baba kwakhe sale lambu yomqosha fana uhamba uyomqosha ngoba umyeni wakho
Kodwa bazalwane mase kufika ivangeli. Ushilo uMamzuma emini wathi lithi bafazi thobani. Ase siyathoba nje, ngase ngiyalenza ivangeli, ngase ngiyamthanda ubaba. Kodwa bazalwane washintsha umyeni wami. Wamkhetha uJesu, angizange ngikholwe nami. Ngathi ngempela uyamkhetha ngabona ngathi udlala ngami. Kodwa ngase ngima nje ukuthi ngoba useshilo sekuyikho. Phela bazalwane thina sikholwa izinto esingayibonile. Ukholwa nje ukuthi lento izokwenzeka. Haleluya. Uma uthi nje bazalwane ngithi mina umyeni wami uzokholwa ngegama lika Jesu, uzokholwa umyeni wakho. Futhi bazalwane ngikhumbula ngelinye ilanga endaweni yakithi ke bazalwane ngizothi nje kusemakhaya. Ngiyabaxoxela ke bandleni ngasukuma nje bamndaba ngiyafakaza amandla kaNkuluNkulu. Ngiyabatshela ngithi mina nasi ngizoba umngani kaNkosikazi kaMengameli. Angimazi mina uMamzuma ngangamazi. Bethe abantu seqalile kuMamshenge konje bayabheda abazalwane babuye bagule. Kodwa abazalwane ngifuna ukunitshela ukuthi nangiyani first lady uMantulu umngani wami. Abantu bayangibuza namhlanje kwenzeka kanjani uma into uyisho ngomlomo wakho usukudala. Uma uthi mina ngigana isidakwa into engenamsebenzi walutho kuzoba njalo. Kodwa lithi izile Nkosi unkosikazi ohlakaniphile umfazi. Ey ngilithanda mase lithi umfazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe. Futhi akekho ozokwakhela indlu yakho. Kulezi insuku bazalwane ke kwafika omunye umakoti nje wangifonela. Mama Omeda nakho nginenkinga sixabene nomyeni wami. Njalo behlale ngirepotele ngitshela ngicela mase ukhuphuke entabeni ukhuphuke nami. Ngiyacela makhuphuke entabeni emsakazweni ke bazalwane unikeza isikhathi esincane. Uyabona nje monikeza u5 minutes kusuke kwanele. Ngikwazi ukuthi ngibize bonke laba bantu abasuke bengifonela. Khuphuka nami Mamshenge khuphuka nami. Ngase ngithi mina Nkosazane kwenze njani yase Lady Smith. Ngase uyasithi nje ngihlusha umyeni wami uyangihlupha wenza u1 no 2 no 3 ngase ngitlalela. Ngicela ukuthi mayefika uvula ifoni bese ngikhuluma naye. Wavula ifoni. Yeyibazalwane angidumalanga kangaka. Ithi nje indoda into yokuqala nje akakwazi ukungihlonipha. Mamshenge kanti niyakwazi ukutshela abantu ukuthi abahloniphi. Mina lo unkosikazi udokotela akakwazi ukungihlonipha. Okwesibili mangibuye emsebenzini eGoli, impahla la ngiyibeke khona, ngithola zikhona. Okwesithathu mangifuna ukudla, ungitshela ukuthi kulapha ku microwave. Neza bazalwane, ezinye izinto zoniwa yithi bomama. Umfazi ohlakaniphile yakhe indlu yakhe. Neza bazalwane, hawu, kwenze njani? Wazi waba namahloni wathi ejika nje udokotela wadinda isililo. Sekwenze njani manje oba sithi siyaxoxa. Wathi nje njengoba ngikhuluma nawe ma, ngithe ngimnika imali egosa wangishaya ngayo ebusweni. Wathi incane le mali ufuna u3000 ngimnika u2 mina. Webazalwane, asifundiseni ingane zethu. Ngoba ingane mawuyifundise kahle, ingane yakho ngeke uzuyisole noma isiganile. Ngoba ingane masiganile emendweni, ujabulela ukuthi ingane ithi yabuya ihlulekile. Bese uthi vele mntanami la ekhaya yakuganda anti bagabagananga. Hluleka ukukhokhela ingane yakho inika uJesu. Uyitshela ukuthi ngaphandle kaJesu. Bazalwane, ngaphandle kaJesu. Igama likaJesu lingamandla. Igama likaJesu lingukuphila. Uma ugunya lona abazalwane liyakufundisa. Liyangigayida abazalwane noma sengihamba nje ithathe nzangakithi. Lithi umntwana kaNkuluNkulu akahambi kanjeni. Hamba kahle. Futhi bazalwane angisisi isithithi sikamama. Cishe nani niyangibona. Angisona nje isithithi sikamama. Wathi uba madlala angathi bazalwane uma ngabe ubona inje igibele empedeni bese uthi phaphi suka lapha empedeni. Ayisuke nje empedeni. Abanye abantu bayabathatha ukuthi mawususindisiwe ingqondo isuke ingasasebenzi. Yasebenza nje kahle bazalwane yonke into ihamba ngendlela eright. Kodwa ngibonga igama likaJesu elihamba namandla. Igama likaJesu bazalwane liyakwazi ukukusiza umama. Uma uhluleka uphatha ikhaya, uJesu uyakuthwala. Uma bazalwane wehluleka uphatha ingane zakho, mema yena. Abafundi bakaJesu bamema bathi babahlala nathi. Singahlulwa yini ithi ningamtshela ukuthi babahlala nathi. Ngelinye ilanga bazalwane ngifuna unixoxela nje indaba enyane encane. Ubaba kithiwa isebenza eGoli khona la eGoli la emafemini. Uma sebenza eGoli bazalwane uthi wayihlusha uTikolosha. Uthi uTikolosha wawuvele nje umehlisa empedeni kunempedeka ngaze hostel. Cisho baba bayazi kuthiwa kunomphedo la kube nomunye.
uthi utikolesho umehlisa embhedeni efaka amaphijama umkhumule uwagoqa awubeke lapha ya. Haleluya. Aqoqa nje story esodwa ethi mngami athi angilala ebusuku. Kwafika ivangeli bazalwane ezweni langakithi. Kwashunyayela ubaba wahamba wahlala komunye umuzi. Ngangimcelile ukuthi baba kuzofika abazalwane. Uma kufika abazalwane kwathandaza nyazi ke phela inkonzo ethu ayiphumi. Waxoxa nomama kule amuzi umakotwa lekhasi naye kuleli khaya kaButhelezi. Abesethi kulo mama, "Hey, yazi ndodana yami ngibhlungu. Leli vangeli kuthiwa liyabakhalisa lamankosikazi. Uma selifikile nje kuthiwa lethe ibhadi." Wayibona indoda ikhala, kuthiwa khala indoda. Hey, avele aqasuka umnyeni wamanengwe. Aveleze ekhaya abazalwane kwakhulekwa ngalelo langa ngangiqala ukuzwa amandla kaMoya Ngcwele ethinta impilo yami. Wangena nezivalo bazalwane. Washaya izivalo wasilahla le. Waqonda ke moya ngibamba. Phela amadoda amangakholwa siyashaywa. Niyazi into engakholweni uyashaywa. Uthola nje sibhakela uthola inqindi. Ayidlali indoda engakholwa. Ibona nje uyinto nje embi efuna nje ukushaywa. Kodwa masutholele igama. Ayi, leli gama lingamandla abazalwane. Angazi ngalifanisa nani. Wasengena ke bazalwane wangidonsa oshona nami ekamereni. Mayifika ekamereni wathi ngenzani? Ngathi ngiyaxolisa babshenge. Angithi mase wonile wena mama. Akusho ukuthi nangendawo kade ungekho baba. Bengihlali ngiyathi kodwa nje uthi ngiyaxolisa. Ngaxolisa. Kwakhona umunye umama ehlobo sami. Wathi lo mama, "Awu, usiyaxolisa kakhulu bamkhwenyana." Wathi lalela we mama. Ngihlanganise lutho nawe. Ngalobola nje ngaqeda ngashada. Ngakho nje ngibakweleti nje abantu bakaMadela. Hawu. Baphuma abazalwane uyacabanga ubhlungu kudunyiswa indumisa duyizwa igcwele uzwa lomlilo usemathanjeni. Ngakusasa ngangisaba ukubheka abantu ukuthi ngizobabheka kanjani. Umyeni wami phela ungene waphoxa kukhona amanesi, kukhona odokotela ngoba lisafika ivangeli. Kodwa abazalwane ngithanda ukuntshela ukuthi emva kwalokho umyeni wami uhamba ayegula kangabi nakho ukuthula. Izilwane zayilokhu zimethulile zambeka phansi. Haleluya. Zalekho nje zimbeke phansi. Phela angithi uJesu akasafuni nami. Wabuya ubaba, akangangitshela mina. Wavela wabuza uthi inkonzo ingena nini? Bamtshela ukuthi ingena nini? Wavela wageza waqoka, akaza aye enkonzweni ngelodi langa. Sasisontwela esontweni lethe engengikwazi ukulisho. Wavela waqonda khona enkonzweni ku Sunday school. Wafika wathi wathola ku Sunday ummem ka Sunday school efundisa uthe mayiqeda wayesethi omunye umama wabona ukuthi lo baba unenkinga lo. Cishe udinga uJesu. Wayibiza altar call. Uthi ngaphakamisa isandla ngakhetha uJesu. Uthi mangifike kuthagcina ngalelo langa isilwane. Haleluya! Sisamandla kaNkulunkulu bazalwane. Kusuka lapho ke wakhola ubaba kuze kube namhlanje. Bazalwane ngenikhola ukuthi ngingakazani noJesu mina ngangongidliwa ngo20 rand. Ubaba soke nje la eGoli angiphathizela u20 rand. Kodwa mzukwana kufika uJesu. Ngiyangihlala ngabaxoxela abazalwane esasinabe Great Town ngithi wayengiphika ethi ngashona, ethi kwenzeka wangibamba nomfowabo, ethi kwenzeka wakhuluma izinto eziningi. Kodwa igama lika Jesu ngoba lingamandla. Nganele ngakhetha uJesu kwadeda amabhadi. Ngase ngiyathembakela. Yazi kunale nkonzo engiyithandayo. Le nkonzo yokungenisa. Bamadlalo washumayela ngayo nje inkonzo yokungenisa wathi asingeniseni. Wathi mawufuna ungabi nawo amabhadi, ungabi naso isichitho, ungaliwa indoda, uthandwe izingane zakho, wathi ngenisa. Ngangenisa uNkulunkulu waseyadedela. Haleluya! Ngaxoxela kabazalwane ukuthi uNkulunkulu ngibusisile bazalwane. Kodwa akuyona into engima ngayo, ngima ngamandla kaNkulunkulu ukuthi uJesu wangakhela ikhaya lami. Lalibhidlika ngendlela emangalisayo. Akukho engangakwenzanga mina. Ngangihambile inyanga, ngahamba abathandazi, ngahamba yonke into ongasicabanga. Ayizange yenze lutho. Kwathi igama lika Jesu elafika laqeda konke. Lathi nje bazalwane umfazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe. Ngase ngiyazakhela indlu yami. Ubaba mayefika ngambuza uthi baba kodwa nje ubudle kangaka. Bekwenze njani myeni wami? Kodwa myeni wami njengoba nje futhi kunale nkinga kulezi insuku yabantu abasha abakoti abasha abababhizi ngama cellphone amadoda. Uhlanganisa yaphi ne cellphone yendoda? Webazalwane ngicela ukunixoxela ukuthi mina ngingakakholwa.
ngangave ngithanda ukhwayitha ubaba ngimbona ukuthi unamalini angithi ufika udakiwe mawami ngizofika mina ngivune ngibona ukuthi mhlawumbe uno1000 wathi ngicaphuna u500 ngubeke eceleni ngiyawufihla ekuseni uzobuza ubani phela ufika edakiwe ngazi imali yakhe futhi bayazi baningi abamasela la namangani bazalwane amasela haleluya ngithi Jeshem ngithi yona imali ngizoyithatha ngithi ngizukuyiyeka ngoba ngithi angicisha imali yakhe angiyebe ngithathe nje imali ngibeke eceleni athi hawu uyazi lapha shanga benginemali engaka ngithi angazilutho mngani wami ufike nje bayahleka mabayazi ukuthi abanye bazalwane siphila khona ngoba usuku ubona ngempela ukuthi uzokwenza njani kodwa thatha leli gama ngifuna ukunixoxela ukuthi mzona ngikhetha uJesu ngase ngiyakholwa zashintsha ikeyi eziyashintsha abazalwane ziyashintsha washintsha u20 oba ama1000 ngelinye ilanga ke bazalwane ubaba esegole kade engondla ngale mali encane sengiyabhala incwadi ke yakhuleke lo baba madlala yahamba incwadi yezegoli ubaba yabuya incwadi imnandi ngendlela emangalisayo iphethe emalini qagelani bazalwane yayiphethe u2000 rand into engangayazi ngoba uJesu uyasiguqula isiqalekisa senze sibe sibusiso umfazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe musu kubuza ubaba indaba zakhe yebo baba mntwana kaNkuluNkulu nje obusubuyile nje angithi phela sikhona namadoda manje yebo baba kodwa manje baba bengicela ukubuza ukuthi uma nje ububonile kamakhelwana nje kade bethenga udining room suite omuhle mina baba ngiyahlekwa mina baba ngiyahlekwa hayi bazalwane lutho uyabona nje kulezi insuku bazalwane uma umfazi ohlakaniphile sukuma uyosebenza sihlusha ukuthi abantu besifazane bangamavila ngaxoxela abazalwane ngathi bazalwane uNkulunkulu wangibusisa wavula ingqondo yami ngasebenza ngase ngitshela uThixo nje ngathi baba ngifuna imoto eyiningi wathi ngayikhomba ngathi le baba ngiyayicela yami wathi thathe ngathi le yami thosi yokhomba ngoba uthe isiliva negolide lingelethu empeleni umcebo uwona abantu abangakholwa wabantu abakholwayo haleluya uyabona nje umama Ntulu uyaze ekhaya ukuthi nje imoto siyayishintsha nje into oyishintshayo nje ushintsha kodwa ngangingenalo itafula mina ngisho itafula lokubekela ubaba ukudla ngangenalo kodwa wafika uJesu uyafika uJesu bazalwane akafiki kumnandi ufika izinto zonakele ngiyimbongeleke mina abazalwane umuntu ethekholwa nje izinto zakhe zabamnandi wahamba ku red carpet kwathiwa nje lo mama uyabusa into zakwakhe ziza kahle zonke kodwa mina uJesu wafika konakele haleluya sacela umama Ndaba akhuleke haleluya siyabonga baba siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga Twala siyabonga baba haleluya uNkulunkulu wena wedwa haleluya uNkulunkulu omethembile wesifazane haleluya nasentambama babebusuku haleluya nazinhliziyo zethu uNkulunkulu wethu egama lika Jesu ukhulume kahle baba nasentambama egama lika sisizwe mdala wensuku sakhise moya engcwele inhlakanipho yonke ivela kuwe sethembe wena mdala wensuku sethembe wena libo lethu haleluya egama lika Jesu Kristu egama lika Jesu siyabonga uNkulunkulu haleluya siyabonga abazalwane ngiyafisa nje enhlizweni yami ukuthi njoba kuzolontshwa uvuka mama
ukuthi ake sibe nomama abazalwane sithobela uNkulunkulu sithobela abayeni bethu sifundise ingane zethu ngendlela eright ngoba uma ungezukwazi ukufundisa abantwana ikhaya lonke uyalibulala uyayibona nje indaba mayibhede kitchen yonke indawo ifile ngisho ikamera lifile futhi bazalwane ngiyafisa ukusho ukuthi komama ikamera kuyona indawo yokuthetha amacala indawo yokuphumula ulala uvuke ekseni uye emsebenzini bazalwane wangisiza uJesu sefikile kimi wangifundisa konke ngoba lithi izwi lenkosi uyosifundisa konke ngelinye ilanga abazalwane ngivamisile ukuba la eFosrolas kaGogo Makhathini masamba noSibu ngelinye ilanga abazalwane ngiyayibona intombazane iyalibeka udaba la iyasho bese ngithi mina bethi ayithathe le ntombazane angithi thina phela sihamba naleli thembakali sinthuma story silalela indaba zabantu ngathola ukuthi ayimani le ntombazane ngeke iyona wrong ayizange ukwazi ukuthobela abazali bayo ngoba izingane zethu nazo kubalekile ukuthi zihloniphe futhi ngiyacela mina komama ukuthi musukuyibiza ingane yakho ngesifebe mina ngazala nje isidwedwe sesifebe shenganeni yakho amathumba akho ingane yakho idle iwunga uthi mina ngazala isidwedwe somfana silima ulindeleni bazalwane ingahleki bazalwane ungalingi uyithuka ingane yakho ngoba ezulwini uNkulunkulu uyanyakaza bese yadala ingane yakho ibe isilima ingane yakho ibe isifebe ngekumemeze wena ngomlomo wakho watshela abantu ukuthi mina ngizele ngizingabola amathumbu azobola ngempela kodwa itshela ingane yakho ngisho isidakiwe mina kwakuthi uba besedakiwe bazalwane ngithi ngiyabonga Jesu ngenkosi yala ekhaya ungiphe yona ngoba ngangidala wasiguqula uNkulunkulu isiqalekiso saba isibusiso uyinkosi bazalwane ubabushenge ningambona uyahlonishwa inquthi yonke uphethe futhi lapha emateksini umfundisi uyathandaza ngoba bazalwane ngabe umama uhlakaniphile ngase ngathi angingathi ubaba enenkinga bese ngiphinda nami ngithela phekwazo kuyakube nanenkinga bazalwane lene yibe khona kuthiwe nje abantu bahlushwa omama ezala ahlanganisa indoda ahlanganisa yonke into futhi umama ezala sisho ukuthi umama ezala thina njengabantwana bakaNkulunkulu sithi umama uthi umakoteza nje athi ukhona umama ezala uthi ukhona athi uzodela haleluya uvele ke bazalwane suvele washo ukuthi uyoqondisa kusho ukuthi wena umqondisi qhambi yafika lekhaya uyalibhidliza lonke kanti wasuka ekhakini wazokwakha akheni phela bomama lamakhaya kuba buhlungu kabi masizwa ngelinye ilanga kuthiwa bona labe sasinabo ngoba ngelinye ilanga sisazoma phambi kaNkulunkulu yabo njengoba sigijima nje kanje bazalwane mhla ka23 sizobe sise Pretoria siyokwenza u626 kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi bazalwane asihlaleni ngomama sikhulekeni mubi kabi umama ongathandazi umama othanda indaba umama ophuma ngamagawuni ekseni ayobona omakhelwana hawu bazalwane sekukuphi ukuthandaza nophuma uhambe uyosebenza wemakhelwana uzuyileni ukuthi uma sibantwana uxoshwe indoda sengezakho usuyiphephi mercury usiyaziwa nje kule ndawo ukuthi nje kunomama oyithandayo indaba uzoma phambi kaNkulunkulu ngalokho ukuthi wona waxabanisa nje uhambe uyotshela umakhelwane ukuthi indoda yakho ngiyibonile kade ilele nobani uzoma phambi kaNkulunkulu kunosuku nje lodwa lakho kunabanye abantu ababulalisa abantu bashona abantu bafa bangcwatshwa kunabantu ababhidliza amakhaya abantu abhidlika achithe kwabona ukuthi umshado uchithekile unawe phakathi suka namhlanje udinga uyeNkulunkulu uyothandaza uthi baba ngithethelele bese uhamba uyovuma cela abazalwane bakhulekise ubambe fasting uyovuma niyezwa abazalwane utshela uNkulunkulu uthi baba ngonile ngicela Nkosi ungisize ngiyovuma kuleya mama abanye bathatha nje amadoda abantu umuntu azi kahle ukuthi ngishadile ngashada athi nami ngizoyithatha apha esilwane ngoba yafana onke ayikho esilwane ngizothatha yona le kodwa namhlanje ebusuku yazi ukuthi uzoma phambi kaNkulunkulu uma kunendoda yabantu nje oyithathile wathe yakho ibuyisele
Hallelujah. Amen.